Support local businesses. Kusho wena ufuna siyothenga amagwinya kini. Lapho nwenza lingagezile. Lingagezile. Nakhona nibangisana ngakho ukuxova. Nize niy'kope ngisho ukuy'kopa yazi nina nikho. Support local businesses. Kusho wena usithengisa amaqanda ey'nkukhu zabelungu la athenga isitori uyawa inkukhu esiZulu. Ngilibele ukukala-ke iy'nkukhu lapha emakhaya. Thetha amaqanda ami, thetha amaqanda ami. Support local businesses. Kusho wena ufuna sizothenga iy'mpahla zakwaShein kuwe. Siyeka amacansi kamama Maxulu lapha emkhazana owakhe ngamaplastiki nakhona mahle kanjani. Ufisa ngazuthi ngangcobo ukhanda iy'mpahla zokugqoka ugqoke wona. Indaba ngiyibambe la kahle kahle ukuze izokhuluma nje. Eh mhlampe futhi nawo amakhosi engayingenelela ngisho ningasangibizanga ukuzophawula kodwa nje ngiyalibeka lolu vo lolu ngayinto engcono kahle kahle leyo butabane le ifayithwe ngale ndlela leyo ukuthi kuthathwe ugodo eh umuntu ajojwe anikwe lapha phezulu kuthulekale eh, nomndeni ungakhali kungenzeki lutho azoma abole eh njengoba sikholela kulokho ekuthenini kwakwenzeka kanjalo eh esizweni samaZulu sakhona ngoba leyo ukuthi kuzoba khona nabafana abahubhana namasende abanye abafana abanye abafana babhizi bahubhana ney'nquza la noma babhizi bahubhana namakhosikazi ukuze bezoganwa kukhona abafana ababhizi bona bahubha amatotolozi abanye abafana bafowethu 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 kahleni futhi mina ningisize ningilekelele nje ngisho ngathiwa ningihlasela ngey'nkabi ey'funa ukuzongidlwengula zifuna ukungifaka kutotolozi zongidlwengula ngifile ngiyanitshela uma kuwukuthi angifanga ninginikeze yonke into ekhona izikhali ngibulale nje abafowethu wesitabane eh eh lala nabanye abafana eh ishayi iqathe exobe ngonyaka hlulwa yini ukucatha ngamfaka uphonde emjidi uyithathe kanjani kwesihlanganela angisho ukuthi ngenza leyo nto leyo nami angisho ukuthi yenzeni umfana ozosihlanganela la ethi uyisitabane mani sibhedela ngiyekeni le nto leyo khona ibafana bafana la e-South Africa nabanyana banyana amantombazane odwa abafana bodwa kodwa hhayi ukuthi sisuke sizitabane nihlangana phakathi hawu good thank you yabona nje nje ngendlela engisho ngayo ukuthi ukukhuluma fuze kuphele esilweni noma kubayede ngisho ukuphawula nje ngisho ngathi uyaphoqeleka ukuthi kunento ethize ethinta isizwe sala e-South Africa okumele aphawule ngalo avele akhombe noma ayikhombele umuntu ayoyikhulumela ngoba yonke into udinga ukuyikhombela nje iyikhombele nje esho ukuthi hhayi lokhu akuthi lokhu akuphume la lokhu akungene la lokhu akuhlale lapha lokhu akwenze nje akwenze nje ngoba abantu bala e-South Africa bayathanda ukukhuluma iy'nkulumo bey'phendukezela. Njengamanje nje sekunemvunulo, le mvunulo le efunwa yiwo wonke umuntu okhona la e-South Africa yamakhosi, kodwa njengamanje ubona leyo mvunulo igqokwe isitabane noma isishade iy'tabane. Awungitshele nje ngathi ngiyinkabi nje ngimpela ngiyijongo ngifuna ukuthi ngibizwe inkosi emasikandi ekugcineni kosuku kodwa futhi ngizogqoka imvunulo engibuye ngiyibone igqokwe ziyitabane. Leyo mvunulo uyayibona ukuthi nokuhlonipheka kwayo siyabaleka. Siyabaleka so manje nje yabona nje fucked up. Support local businesses. Kusho wena ufuna siyoboleka imvunulo kuwe futhi nakhona ngemali enkulu siyeke ukuthenga imvunulo kuma wami nakhona futhi ayikhandile yinhle kuneyakho kuzobe yakho for i-lifetime. Ya, yeah,